Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Amen. Izothi bathandekayo, happy new year. uNkulunkulu benathi kube nathi. Ngiyamthanda uNkulunkulu wayesiza impilo yami, mntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa isisiwe egameni likaJesu. Hallelujah. Ukumthanda uNkulunkulu bakithi abanye bayethi hayi ngimthanda uNkulunkulu agcine lapho. Kanti kufanele kuphelele ukuthatha bakhe uNkulunkulu uma umthanda. uNkulunkulu indodana umoya oyingcwele obusa phakathi kwakho. Hallelujah. Nokwenza ukuthi ushisekele ekangaka enkonzweni ekumkhonzeni uNkulunkulu wenziwa nokuthathu bakhe. Hallelujah. Wenziwa nokuthathu bakhe obenza ukuthi ungahlali phansi. Ngithanda kusho bathandekayo ukuthi ikhonzeni uNkulunkulu in your time. Hallelujah. Amen. Ngoba bathandekayo isikhathi sifushane. Angazi noma mhlawumbe laba abancane babona ukuthi mawumdala awukhuluma ngabadala. Basho kanjalo esikhathini esedlule esikhathini sikaNoah abantu bebethi lekhehla liyakhuluma nje. Liyakhuluma nje lekhehla. uNkulunkulu ashilo ukuthi Noah utshele abantu bakhe umkhumbi. Abantu babengena leyo batasuka yeteneko leyo. uNkulunkulu wasewathi Noah ke yakha umkhumbi namadodana akho. uNkulunkulu wakhombisa uthando lwakhe. Noma abantu bababi kangakanana kodwa bathanda. Wayebathanda. Namanje uNkulunkulu uyabathanda abantu. Noma bengakhozi uyabathanda abantu. Siya. Uyabathanda abantu. Bana kayinikela uJesu uyabathanda. Simfuni noNkulunkulu kodwa yena uyabathanda. Hallelujah bathandeka. Ngicela ukuthi sivuleke incwadi kaJohane 17. Incwadi kaJohane 17. Sofunda nje ivesi elilodwa. Verse 9. Hallelujah. Isihloko sithi umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abazalwane uJesu abebathandazela. Verse 9. Ngiyabakhulekela bona akukhulekeli izwe kepha labo ongiphe bona ngokuba bengabakho. La sifunda khona abathandekayo. Sifunda ngoJesu. Ekhuleka. Isikhathi esiningi uJesu ubethandaza. Asithandazele yena. Ngoba kancane nakhona
akhulekela abafundi, injongo yakhe kwakukubafundisa, kwakukubatshela nangombuso kaNkulunkulu nangentando kaNkulunkulu, nanokuthi kufanele ukuthi bahambe kanjani. Hallelujah. Wanesikhathi sokukhuleka, lithi iBhayibheli uJesu wakhuleka ezilele ukudla 40 days and 40 nights. Azilile uJesu, indlela eza nayo uJesu la emhlabeni kwakuwukuthi ufuna ukuhlanganisa abantu kuNkulunkulu, ngoba ngaphandle kukaJesu konke ngabayizeleze. Uma ke umuntu engenaye uJesu oyinkosi nomsindisi wokuphila kwakhe, konke akwenzayo ngabayizeleze. Yingakho-ke la esifunda khona kuthiwa umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena. Kwesinye isikhathi bathandekayo, uma ngibise abantu ithabese langaphambi bazokhulekelwa, abakhulekelwa yini, abakhulekelwa yithi. Kodwa kuba injongo kaNkulunkulu ukuthi thina siyenze. Hallelujah bathandekayo. Kuba yinjongo kaNkulunkulu ukuthi siyenze. Manje ngenzeka ukuthi angaphili umuntu, angaphili umuntu. uNkulunkulu kuyena owaziyo ngempilo yakho. Umsebenzi wethu ukukhulelela. Hallelujah bathandekayo. Manje ke la uJesu uyazikhulelela, abezikhulekela yena. Wakhulekela nabafundi bakhe abaguquka baba ngabapastori. Uma benabapastori, uJesu uma ehamba, fika isikhathi esokuhamba, lithi iBhayibheli abafundi bakhe abapostoli bebasekamela phezulu, belinde khona bevalile. uJesu uma evuka wasiveza kubo bekhile emnyango, wezwakala phakathi kwabo athi ukuthula babelini. Wathi ukuthula babelini, bakalaza ukuthi ngabe ungena naphi. Hallelujah. Bakalaza ukuthi ngabe ungena naphi. Iyodwa indoda yayingakholwana ukuthi uvukile kwabafile
lamane ifake isandla enqabeni lakhe. uJesu wasekhulekela bonke abakholwayo abathandazela nabo, ngoba uJesu wayephilisa, wayevusa abantu ekufeni, wayephilisa uJesu avusa abantu ekufeni. Abanye bathi hayi, ubenzalani lokhu? Ngoba bengakholwanga, ngoba bengakholwa. Hallelujah. Verse 9, awufundele verse 9. Bakhulelela bona, angikhulekeli izwe. Iyabakhulelela bona, angikhulekeli nomhlaba nje kuphela. Ngikhulekela ngoba umphe bona. 24:40. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona. Kepha labo ongiphe bona. Labo abangabantwana bakho, labo abakholwayo, ungiphe bona. Esethiwani? Ngokuba bangabakho. Ngokuba bangabakho. Uma umntwana ekaNkulunkulu, ngoba ngeze kwesinye isikhathi sokuthi uyidoubt ukuthi kahle kahle ukuphi. Ngiyenzeka lokho ngoba uSathane ngaso sonke isikhathi uyafika kumuntu uma esamukela uJesu, akukhabazisa ukuthi uyakholwa ukuthi umntwana ekaNkulunkulu, ukuthi usindisiwe. uSathane inhloso yakhe ukumsusa ekhoneni ekaNkulunkulu. Ngiyabakhulekela, ngiyabakhulekela laba bantu abakholwayo. Hallelujah. Batwe ngiyathandaza sengikhuleka. Iyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona, ukuba bebangabakho. Konke kwami kungokwakho, nokwakho kungokwami. Ikhazimulisiwe ubona. Takaba nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. Hallelujah. Iyaba ngokukholwa,
Siyahamba. Sweet.